Joshua chapter 1. As kingdom citizens, kubalulekile ukuthi sibheke ezinye izinto ezibaluleke kakhulu embusweni. Enye izinto kunanoma imuphi umbuso okhona ebalulekile ukuthi ayibe khona into abantu abanjenganathi esibiza nge-constitution. Hallelujah. Kodwa la ekholweni sinayo eyethi constitution. Siyezwana bazalwane, eyizwi kaNkulunkulu. Hallelujah. So kubalulekile kakhulu ukuthi njengesizwe sombuso kaNkulunkulu sazi ukuthi iziphi izinto uNkulunkulu ayishoyo ikakhulukazi ezwini lakhe. Ngiyacela singifundele uverse 8. Joshua chapter 1 uverse 8 nje kuphela. Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, kepha wozindla ngayo imini nobusuku. uNkulunkulu ukhuluma la noJoshua emva kokufa kukaMose. Uthi uNkulunkulu, Joshua ungesabi, qina ume isibindi. Nikhona abazalwane? Usethi-ke kuyena le ncwadi yomthetho mayingasuke emlonyeni wakho. Masikhuluma ngencwadi yomthetho le uNkulunkulu akhuluma ngayo la, sikhuluma ngencwadi ebizwa ngeTorah. Hallelujah. Sikhuluma ngencwadi ebizwa ngeTorah ephethe lezi ncwadi eziyisihlanu ezikhona noma zokuqala eziseBhayibhelini. Uma uMose ehamba emhlabeni kunalezi ncwadi ayikhiqizile wayibhala okuyilona iBhayibheli lokuqala labantwana bakwaIsrael. As much as uNkulunkulu ubanikeze imithetho behamba ehlane, kodwa kunale ncwadi yokuqala iBhayibheli lokuqala elibe khona eliphatha lezi ncwadi eziwu5 zokuqala eziseBhayibhelini. Ilona-ke leli-ke amaJuda asabendayo kakhulu ukuthi iyona ncwadi abalithandisisi leli Bhayibheli esiliphathayo, kodwa bakholelwa kakhulu leya yomthetho. Sanibonani bazalwane? So le ncwadi-ke iyona le ncwadi leyathi uNkulunkulu uJoshua akazidle ngayo imini nobusuku, athi ayikasuki emlonyeni wakhe. Kithina-ke le ncwadi isiphelele isiyonke ilezi ncwadi eziwu66 eyila ezakha iBhayibheli okuyizwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Masikhuluma ngezwi likaNkulunkulu sikhuluma ngento ehlukene kabili. Sikhuluma ngezwi likaNkulunkulu elibhalwe phansi leli layo kwiBhayibheli, bese sikhuluma ngezwi likaNkulunkulu okuyiphimbo likaNkulunkulu ukukhuluma kwakhe. Sanibonani bazalwane? Ngiyazi ukuthi baningi kakhulu abantu abangalithandisisi kahle iBhayibheli, abangafuni ukulalela izinto ezishiwo iBhayibheli bese bethi uNkulunkulu uthe. Ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu mekhuluma akakhulumi into ephambene nale ebhalwe phansi. Nikhona abazalwane? Ngisho ngabiza abantu abahlanganisa izinkumbi zabantu bagcwale mekhuluma into ephambene nale ebhalwe phansi, leyo nto leyo siyayisithi i-unbiblical. Hallelujah. Siyazi ukuthi la eSouth Africa, izwe lethu lase-South Africa liyizwe elibizwa ngokuthiwa i-constitutional state. Constitutional state. Uma kuthiwa i-constitutional state kusho ukuthi impilo yonke yase-South Africa nayo yonke imithetho eshayo eSouth Africa kufanele based kwi-constitution. Nikhona abazalwane? Akwanele umengameli wezwe ngisho angasayina umthetho njani. Ngiyaye ngisho ukuthi vele kusuke ogogo ababili abathathu nje ababizwa ngoHelen Zille Suzman wathathwa bahamba enkantolo ba-challenge lo mthetho umengameli awushayile, bese uzwe inkantolo yomthetho sisekelo ithi lo mthetho loyo awukho constitutional. Hallelujah. Lo mthetho loyo awususwe, ugcina ususiwe umthetho, ushawe iParliament 400 abantu abasimele eParliament sebeshaya umthetho, kodwa umthetho sisekelo wona uthi lo mthetho awuhambisani nomthetho sisekelo. Nikhona abazalwane?
kunezinto ezenziwa abantu noma ezishiwo abantu eziphambene neziphikisana neBhayibheli noma ngabe ungathi uNkulunkulu uthe akwanele uma noma leyo nto leyo ayikho correct uma iphikisana nezwi kaNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi siyezwana bazalwane. So uthi uNkulunkulu la kuJoshua, Joshua le ncwadi ke yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho ubozidla ngayo ubusuku nemini. Nikhona bazalwane. Bese kuthiwa isithelo. Kepha wozidla ngayo imini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyo. Uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyo. Ngamazwi ukwenza kwethu njengamakholwa simele ukwenza njengokulotshwe esibhalweni. Haleluya. Simele ukwenza njengokulotshwe esibhalweni. I-problem uzokwenzani ungasifundi isibhalo? Uzokwenzani ungalifundi lona izwi kaNkulunkulu? Ngoba ukuze wenze fanele uqale ufunde kuqala. Haleluya. Ingakho ke uthola ukuthi even ezweni lakithi lase South Africa kukhona abantu abayithola sebengene ezinkantolo sebemangalelwa sebenamacala ngenxa ukuthi benza izinto eziphambene nomthetho wezwe. Kubalulekile ukuthi umuntu nomuntu ophilayo emhlabeni ikakhulukazi la eSouth Africa ube nako nje ukuyibheka izinto ezishiwo umthetho sisekelo wezwe lase South Africa ukuze ungenzi izinto eziphambene nawo futhi nelungelo lakho nalo futhi ulazi. Nikhona abazalwane. So nakhona ke izinto kaNkulunkulu kubalulekile uma samakholwa sisindisiwe egameni lika Jesu sazi ukuthi izwi likaNkulunkulu liyinto ebaluleke kakhulu empilweni yekholwa. Ngijwayele ukusho ukuthi masamakholwa siyamakholwa mhlawumbe kufanele ukuthi sibe nemlenze ekungenana emithathu ebalulekile sekuqaleni. Number 1 umkhuleko, number 2 izwi likaNkulunkulu, number 3 ukuhlanganyela fellowship. Lezi zinto lezo zontathu uma uyikholwa elingazenzi lezo zinto zontathu impilo yakho yokukholwa ihamba lufiphi bakho. Mawuyikholwa engakhuleki uyikholwa engalifundi izwi kaNkulunkulu uyikholwa ngisho ngathi uyazenza lezi zinto zombili kodwa uhlala ekhaya uhlanganyele nabanye abakholwa into yakho ayikho. Haleluya. So izwi likaNkulunkulu liyinto ebaluleke kakhulu kithina njengamakholwa ukuthi silifunde ukuze senze into esiyifundile. Ikholwa engalifundi izwi likaNkulunkulu lenza izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu. Why sifundi izwi likaNkulunkulu na? Ingoba sifuna ukuyithola zonke izinto uNkulunkulu afuna sizenze kanjalo nempilo uNkulunkulu afuna siyiphile. Zonke izinto bazalwane ezithinta impilo zila ezwini likaNkulunkulu. Noma ngabe ezinye kayisabhalwanga ezwini likaNkulunkulu kodwa uyakwazi ukukhonektha kulezi ezibhaliwe mase uyabona ukuthi yiphi indlela efanele ukuthi wenze ngayo kulesi simo. Nikhona abazalwane? So uma uJoshua enikezwe lo miyalelo ungaphumi komunye umuntu kodwa uphuma kuNkulunkulu ukuthi le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho. Kusho ukuthi nathi njengamakholwa asenze sure ukuthi le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wethu. Asicabange ngayo, sizidle ngayo ubusuku nemini. Haleluya. Ukuze siqaphele ukwenza konke okulotshwe kuyo, konke okubhalwe kuyo senze khona. Uma lithi siqaphele kusho ukuthi fanele senze sure ukuthi inhloso yethu ufuna ukwenza lokho okubhalwe ezwini likaNkulunkulu. Nikhona abazalwane? Inhloso yethu ufuna ukwenza lokho okubhalwe ezwini likaNkulunkulu noma lokho okuvumelana nezwi likaNkulunkulu. Meselithi
Ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Lithi iBhayibheli once wanaka izwi kaNkulunkulu wafocus ezwini kaNkulunkulu wenza izwi kaNkulunkulu indlela yakhe yoba yinhle. Hallo? Indlela yakhe yoba yinhle uzoba nempumelelo empilweni yakho. Ngamazwi kunezinto ezenzeke empilweni yethu kanti sibanjwe nje into eyodwa ukuthi asifocusile ekwenzeni izwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Uma umuntu afocus ekwenzeni izwi kaNkulunkulu ngisho uSathane afika ahlebele ini wena ukwazi ukuthi uyenze leyo nto ngoba uwazi ukuthi izwi kaNkulunkulu lithini. Abazalwane bayithola sebehamba amatiye sebehamba indawo la ekwenziwa khona imisebenzi ngoba bethi hayi ngeke ngikwazi ukumphatha kabi umnewethu ngeke ngikwazi ukuphatha kabi umzala lona ngendlela angithanda ngayo ngizoya khona. Kanti izwi kaNkulunkulu likhuluma indaba enkulu lithi badla okuhlatshelwe abafileyo kwase kubuka kubo izifo eziningi ezingalapheki. Kunesifo ezigcina ziqubuka kuthina zisibamba kanti problems zahamba zayodla ngonyaka othize okwangafanele sikuze. So izwi kaNkulunkulu iyona nto efanele iguide ungazi ufonela umfundisi umbuzo ukuthi ngenze njani uma kunje guidwa yizwi kaNkulunkulu. Ngoba mina ngizoqhamuka kuwena njenge-psychologist ngizokubuza ukuthi wena uthini wena. Bese uthi wena ngeke mfundisi inkinga ngekwazi ukuphatha la umzala waba nami ngihanjelwe ugogo. Umzala wayehlala lapha ekhaya engasuki ngihanjelwe ugogo manje yena useyombula itshe ngenze njani. Mina ngizothenga ngoba nama ngifuna ukukhatha lo mzala. Ngithi mina ngeke mzala nomzala uyena wonke lo uthi ngiyene wonke lo mfundisi umzala ngithi ngeke ungamphathi la umzala. Kanti uma wena uyiyele ezwini kaNkulunkulu uthi umzala ethi mzala ngiya futhi uma umese kwazi kahle umzala kakumele ngisho ummele uyaxoxela ukuthi wemzala ngosuku oluthile sizobe sibhulitshe likagogo la ekhaya wena ke mzala ngiyakwazi ukuthi lesizinda uyihamba hayi mzala ngithi nje khululeka. Hallelujah. Makusakuboni kodwa uma kuwena obonakala lapha yaseyohlinzwa imbuzi. Sekuwena ukuthi le mbuzi ayihambi yodwa fanele ihambe nezikukwana. Mzalwane hayi. Ngeke bakhuze ingcela uma hamba ngecela usiya kodwaba uzizwe nazo sayifuna umphawulo ukuthi akuhambe ngeenyawo zangithi ngithini ngithula akhamba ngekhanda mina thula asingene lapho wokwabo lo thina ngisho ngihamba ngekhanda ngisho ngihamba ngeenyawo haleluya sinowethu siyomfaka phakathi. Ngoba kunezinto efanele singaphawuli kuzona. Uzwe umzala nomdala ebuza umhlwehle kuphi umhlwehle hayi uphuma la. So izwi kaNkulunkulu bazali awufundele sithele 2 Timothy chapter 3 verse 16 izwi kaNkulunkulu bazalwane iyona into efanele siphile ngayo uma kuthina kuthiwa singamakholwa ngezwi kaNkulunkulu. Siyezwana bazalwane awukwazi ukuba yikholwa ngaphandle kwezwi kaNkulunkulu. Uma kuthiwa thina singabantu bakomoya ngezwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Into ekwenza ukuthi ube umuntu wakomoya izwi kaNkulunkulu.
Uthiwa u3:16. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Bazalwane siyazi ukuthi lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi asenza abantu ngomfanekiso wethu. Angithi bazalwane? Mesethi u2:7 uGenesis. Mesethi wona uNkulunkulu ke wayesembumba umuntu ngomhlaba. Wayesephefumulela kuye. And then umuntu ke wayeseba umphefumulo ophilayo, Thina siphile njengoba sibona sinyakaza kanjena nje. Ingoba uNkulunkulu waphefumulela kumuntu. So iBhayibheli ke namhlanje litshela ukuthi izwi ke kaNkulunkulu leli liphefumulelwe uNkulunkulu. And siyazi lezi incwadi njengoba zo66 zila zibhalwe abantu ababalelwe la ko40 ababhalela lezi incwadi zo66 ezila iBhayibheli. Abantu abaphila ababenenyama njengana abantu ababhaleza. Kodwa uNkulunkulu bese faka isignature yakhe ngokuphefumulela kulizwi kaNkulunkulu. Amen. Ngithi mina ngiyazi ukuthi kukhona abantu abaye bathi uma ukhuluma nawe umshebelisi kaNkulunkulu akubuze ukuthi lona yilo iBhayibheli labhalwa obani. Mase bazalwane bathi labhalwa uNkulunkulu. Abanye mase bathi abanye labhalwa abani. Ngithi mina kubona bobabili laba bantu abanabhalwa uNkulunkulu nababhalwa abantu. Akekhe ngathi kukho uwrong kuyona le. Siyezwana bazalwane. Akekhe ngathi ngoba noma labhalwa abantu kodwa laphefumulelwa uNkulunkulu. Ngoba mina uma ngibhala incwadi ngizothi ngibhalela incwadi uthi mase egcineni mase ngiyasayina leyo ncwadi oyifundayo leyo ncwadi uyifunda ibhalwe umlindelwa kwamalungu. Nikhona abazalwane. So nalo izwi kaNkulunkulu noma ngabe bayibhalile abathandayo ukubhala noma uNkulunkulu batshelile wakhuluma kubona ukuthi ababhala ngoba lithi iBhayibheli babebhala lezi zinto ababeyibhala babe-influence kaMoya oNgcwele. So uma ke lithi iBhayibheli liphefumulelwe uNkulunkulu kusho ukuthi kune-signature kaNkulunkulu la. Izwi uNkulunkulu waphefumulela umhlabathi wanyakaza. Surely nephefumulela izwi kaNkulunkulu nalo liyanyakaza futhi. Umpostoli Paul ethi akusaphili mina sephila yena uKristu. Haleluya. Kusho ukuthi mawulibambile izwi kaNkulunkulu walidla langena kuwe ugcina ngasaphili wena kodwa saphila yena uNkulunkulu kuwe. Haleluya. Kuthiwa sithini? Ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Ngamazwi awukwazi ukukhiqiza imisebenzi emihle ngaphandle kwezwi kaNkulunkulu. Ngathi anyikho ke manje. Awukwazi ukuba yikholwa elenza izinto ezinhle ngendlela kaNkulunkulu ngaphandle kokulidla izwi kaNkulunkulu. Amazwi akho Nkosi afunyanwa kimi. Amazwi akho ngawadla. Lisho njalo izwi kaNkulunkulu. Akufunakali sigcine ngokulifunda nje kodwa fanele silidle futhi. Uma uyikholwa yiba yikholwa elidla izwi. Lingapheli usuku ungazange uzulifunda izwi kaNkulunkulu. Ngoba impilo yethu bazalwane impilo yokuthi siyamlalela uNkulunkulu ekhuluma nathi ukuze naye asilalele masikhuluma naye. Thina siyathanda ukuthandaza kube thina sishoyo uNkulunkulu kodwa mase singasamfuneni umbone ekhuluma nathi. Amazwi akho afika kimi Nkosi. Amazwi akho ngawadla. Asilidleni izwi kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So uNkulunkulu uphefumulelwa izwi kaNkulunkulu. Khona ivesi usiyalithanda kakhulu makuthiwa akabonga izwi kaNkulunkulu. Hebrews chapter 4 verse 12. KumaHebheru chapter 4 verse 12. Hallelujah. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zonke. Bazalwane izwi kaNkulunkulu liphilile. Ngamazwi liyaphila. Futhi lona izwi kaNkulunkulu lithi izwi kaNkulunkulu linamandla. Wena njengoba usewuhlule kanje sewahlule kanje yini ngempela into engakwahlula izwi kaNkulunkulu.
usuhlula abazali awuzwa ngisho uyala. Hallelujah. Usuhlule wena ngisho emsebenzini uhlule. Esikoleni la ufunda khona uhlule ngisho othisha kodwa yini kuphela into ezokwahlula wena yizwi kaNkulunkulu. Mefelithi kaNkulunkulu nina senihlanzekile ngezwi engilikhulumekile. Usho njalo uJesu kuJohn 15 uthi nina senihlanzekile ngezwi webazalwana ayikho into ehlanza umuntu njengezwi kaNkulunkulu. Mawusuhlanza yilo uzwakala uhlabela umhlabelelo othi ngimbona lapha kimi esehlanza inhliziyo yami ngoba inhliziyo ihlanzwa yizwi. Yizwi lenza akhiphe inhliziyo elitshe afake inhliziyo kamoya yizwi. Khona abantu abakuthandayo ukukholwa abakuthandayo phela ngisho umbuka nomzalo uyakuthanda ukukholwa kodwa mase bane problem ukuthi akalivi izwi kaNkulunkulu. Agcine izinto engezona yena etshela ukuthi ezokholwa kanti akusikona hayi ngoba enza ngamabomu uyakuthanda ukukholwa kodwa iproblem ulekha ezwini likaNkulunkulu. So as ibandla sila ayikho into ebalekile ukuthi siyithande njengezwi likaNkulunkulu. Awumthindi makhelwane athande izwi makhelwane yelizwi uma sihamba noma masikholwa masifike ekukholweni sisuke sabantu akade behambe kumnyameni. Angithi bazalwane sihambela nje kumnyameni. Uyazi ukuthi uma ngasekuthiwe nje manje uvele oyisemini kuvele kuba mnyama la singaba ne-problem enkulu kabi thina so mangase nje ngesecond vele kumnyama singane problem enkulu sizohamba kanjani. Angiyazi yona bazalwane singane problem enkulu kodwa mangase kuthini sebusuku uyazi nawe mawulele ekhaya ebusuku ukuthi mawuvuka ebusuku usukwazi manje ukuthi ayihamba la ngijika la ngihamba la ngijika la used ebumnyameni. Hallelujah. Kodwa ungayiguzula khona kodwa at least khona indlela osuke ukwazi kuyiha. Awufundele amaHubo chapter 119. iHubo 119 umfundele uverse 105. Oh Jesus. amaHubo 119 noma iHubo 119 iverse ka-105. Izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami. Izwi lakho usho njalo uDavide uthi izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami. Hayi ngeke inamandla le ndaba. Ngebuke mawubona abantu abaseyimayini besebenza nike libona abazali bafaka omakalabha bane light. Nike libona ngithi bafaka omakalabha nje bane light la kuse la bheke khona iyakhanya la bheke khona iyakhanya. Lithi ke la izwi kaNkulunkulu izwi lakho uNkulunkulu liyisibani ezinyaweni zakho. Leya light emakalabha mase sikholwa iba yi-light esezinyaweni zethu. Ayanikho bazalwane. Mawuhamba njengoba uphume kumnyameni ukade uhambe kumnyameni uphila impilo yobumnyama once wakholwa waliva izwi kaNkulunkulu uthi mawuhamba nje ubeke unyawo kuvele ekhaya uthi ubeke unyawo kuvele ekhaya mawuzonyathela into engafanele ukuthi inyathele izwi kaNkulunkulu lona liyisikhanyiso la uhamba khona ilona likwenza ukuthi ubone leli wrong lento mawusoyathezela. Sizona bazalwane. So izwi kaNkulunkulu ilona lisikhanyiselayo endleleni. Hayi uyiphinde sithini. Izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami nokukhanya endleleni yami. Izwi lakho liyisibani alithi nje ukuba isibani esingakhanya futhi liwukukhanya endleleni uma sihamba sikhanyiselwa yizwi kaNkulunkulu. Ungangayithanda kanjani into emnandi kanje? Ungangayithanda kanjani? Uyazi ukuthi nje ebusuku uma ke kwathiwa load shedding ubona wonke umuntu ukhala wonke umuntu ebusuku.
okusho ukuthi ikholwa engalifundi izwi likaNkulunkulu lihamba kwi-load shedding yakamoya. Awuphinde uthinte futhi makhala ngathi kusho wena-ke ngathi kusho ngoba ngathi uyakwazi ngoba ngathi uyakwazi ngoba ngathi uyakwazi. Umtshele makhelwane, ngangitshela ukuthi makhelwane uyayesaba ukuphatha indoda emnyama enomlomo obovu makhelwane. Ngiyabona ukuthi uphatha iBhayibheli lesingisi elihle kodwa nalo namahlongisho okuliphatha. Hawu makhelwane, selaze laba ngisho efonini izwi-ke manje kodwa namahlongisho okulivula. Siyuvula kangaka uFacebook noWhatsApp in a day bese silivula kangaka izwi likaNkulunkulu in a day. Uma ngingasethiwe indlela esiphila ngayo evuleni ama-social media indlela esiphila ngayo futhi ekuvuleni izwi likaNkulunkulu, hayi sihamba namandla kakhulu. Siyahamba indlela eqondile sonke la ngoba uma umuntu uhamba indlela uyanhlanhlatha nje inkinga yizwi likaNkulunkulu. Usabamba ukuthi umfundisi akakufundi lo, hayi ngoba usafuna ukuqhatha namaphara obazalwane. Uthi umiswa iphara uyintombazana uthi hayi ngikhatha nomfundisi, hayi bo umfundisi ayifuni, hayi bo njalo msana. Yisho ukuthi izwi likaNkulunkulu uthini? Hallelujah. Malithi liyakuthinta uthi hey izwi likaNkulunkulu lithi thou shalt not. Izwi likaNkulunkulu bazalwane ilona elithi umuntu uma elidle kahle, kumele walidla kahle umuntu. Hayi bazalwane impilo yakhe iyashintsha. Ku-2023 sithi year of transformation. Ngiyakunikeza icebo namhlanje. Mawufuna ukutransforma kahle empilweni yakho, fundi zwana nezwi likaNkulunkulu. Yidla izwi likaNkulunkulu. Uyazi ukuthi kunogogo nomkhulu abanye bangasaboni ngisho emehlweni kodwa izwi likaNkulunkulu liqubuka kubona. Haleluya. Izwi likaNkulunkulu umuzwe ethi sendaweni ethize. Haleluya. Yebazalwane, kukhona ikhehle engasoze ngalikhohle. Umfundisi uMngomo lapha yakwa-Asia akasekho usesenkosini, wayeselamandveni. Ubaba umfundisi uMngomo sasike siye kuyena siyinsizwa egugile, esemdala egugile ngempela. Uma siyakuyena siyinsizwa kunembuzo esiyibuzayo, yini wengasitsheli into ngokwazi kwakhe nangokuthanda kwakhe. Wevela uthi umbuzo athi ivule aye akunikeze i-chapter. Futhi into eyayihlekisa kuyena ukuthi ngisho kuthiwa ivesi likuphi uzoqalisa kuvesi 1 ukuze uyi-understande kahle yonke lento. Impendulo akayisho yena, uyithola ezwini likaNkulunkulu. Namhlanje thina sesale sazakhela ngisho impendulo zethu ey'ngekho ezwini likaNkulunkulu. Abekho abantu abathanda ukufunda izwi likaNkulunkulu njengabantu abadala, ogogo nomkhulu. Ibona abafunda izwi likaNkulunkulu. Ngeke ngilibone iBhayibheli likamali hlala la. Hlala la ubaba. Uthi uyambona umbone eselifunda. Ngamehla akhe akafani ngisho ibuku, efunda ngamehla akhe naye madoda. Laba bancane uFacebook iwona omkhulu kakhulu kunezwi likaNkulunkulu. Yabona uFacebook bawuthanda uFacebook ukuza wena uthi what's on your mind. What's on your mind? Mawuyezwi likaNkulunkulu lithi likaNkulunkulu khulekani ngapheza abayifunile leyo. Bafuna lezo ukuthi what's on your mind. Hallelujah. Asigcine ukuba abalifundayo kodwa asibe abalidlayo. Nikhona bazalwane? Asingadinga ukuba abalifundayo nje kodwa asibe ngabalidla. Makhuna ukuthi into uyayidla, kukhuna ukuthi uyayifunda. Uphinde uyifunde.
uphinde uyifunde igcine isiqubuka kuwe ngaphakathi. Ngiyahleka beqala lecula abaculayo lecula kade becula nje ngiyasho nje kade becula umbhalo wakhona wene idea right kodwa asephambanisa izinto ngoba lithi zikaNkulunkulu the kingdom of God suffers violence. Ngithi bese lithi and the violent take it by force. Umbuso wezulu uyafuzwa. Ikala la lithi uyafuzwa. Alisho ukuthi uyaphanga mase lithi uyafuzwa mase lithi naba ufuzula abayophanga. Manje umbhalo lecula wakho wathi uyiphambanisa kancane. Kodwa into esibalekile kakhulu izwi kaNkulunkulu. Izinto zonke esengayibona ekukholweni ezimnandi ayikho into emnandi njengezwi kaNkulunkulu. Ezintweni zonke esengayibona ezimnandi ayikho into emnandi njengezwi kaNkulunkulu. Elimnandi izwi kaNkulunkulu. Futhi yabona nje umuke wayinikeza isikhathi ngisho kuthiwa mhlawumbe liyakuthula ukulifunda ngelanga nje uqale kancane ufunde nje mhlawumbe ivesi elilodwa ngosuku. Uyabona ufunde ivesi elilodwa ngelanga ubona uye emavesi amabili. Uyabona ngelanga ubona uye emavesi amathathu. Ngelanga ubona ufunde chapter yonke. Ngelanga uthi futhi nje mawubona ukuthi ufuna ukubreak record ufunda chapter awukufundi incwadi kaJude. Futhi incwadi kaJude uzobona leyo phela lesonto usuyifundile incwadi kaJude yonke. Ungayiceda namhlanje incwadi kaJude. Ukuzuthi ey'ntweni zonke sekukhona incwadi esengingayifunda ayiqeda yonke. Uthi ufunde kaJude ungenele kaFilmon. Naye futhi uthi nje namhlanje Sunday iphuma enkonzweni sengiqeda incwadi esiwuthusi. Siyezwana bazalwane? Uzobuza ubumnandi. Awufundele Deuteronomy chapter 8 verse 3. Deuteronomy chapter 8 verse 3. Oh Jesus. Yes Lord. Deuteronomy chapter 8 verse 3. Wakuthomisake, wakulambisa, wakupha ukuba udle imana, obungalazi, bebengalazi futhi oyise. uNkulunkulu ukhuluma nesizwe saka-Israyeli. Ukhuluma nesizwe saka-Israyeli uNkulunkulu ngakuprovide ngemana. Nanika imana, nale mana ngangayazi. Ngisho baba bengayazi imana. Ya. Ukuba akwazise ukuthi umuntu akaphili ngesikwa sodwa. Ya. Kepha ngakho konke okuphuma emlonyeni kaJehova yikho umuntu. The very same verse uJesu alikhothayo. Namkhumbula uJesu akithi ehlaselwe uSathane. uJesu ukhotha ile verse uthi asisona sonke isinkwa umuntu angaphila ngaso kodwa umuntu uyaphila haleluya. Mawudlizwe kaNkulunkulu webazana ngisho ukulamba awulamba laphi nje kalulu ngoba usuthiswa yizwi kaNkulunkulu. Mikona abazalwane. Mawuthe namhlanje ake ngihlalela ukufunda izwi kaNkulunkulu uzukhohle nawe ukuthi awudlile. Ngoba ufocus ekudleni izwi kaNkulunkulu. So iBhayibheli namhlanje lithi akusisona sonke isinkwa umuntu angadla sona suthi kodwa umuntu uyakwazi ukudla amazwi aqhamuke emlonyeni kaNkulunkulu. So izwi kaNkulunkulu leli liphethe amazwi aqhamuke emlonyeni kaNkulunkulu. Awuphinde umthinde umakhelwane wagcina nokulifunda nje makhelwane lona lelo liphethe ngiyakubona uliphethe namhlanje kodwa awukade ubeke phansi nini awukade ubeke nini phansi awukade ubeke nini phansi. Mawubona ukuthi akaphenduli usiyamtshela makhelwane mina from today kusukela namhlanje ngizoba umngani nezwi kaNkulunkulu kusukela ngizolinda uthi makhe ngizolinda. Iproblem yethu sidlindaba siye ukudlizwa kaNkulunkulu indaba ayipheli.
isigaxa uyeke ukubamba isigaxa esikhulu kangaka. Nasi isigaxa. Nasi isigaxa. Ngoba umnge wakho njengoba kusela nesigaxa nje ubakwazi kahle mhlawumbe njengoba kuphuma nje usephuma nesinye isigaxa ukuthi les akusona ukuthi asixoxele wena useyoxoxela abantu lesaphuma nesigaxa phela umnge bazalwane akafiki nesigaxa angahambi nalutho. Umnge uthi naye siphila wemnge engidlala ukulamba nje la ekhaya khona lutho hayi ke bese ayikhuleka ngidlile la ngisuka khona ngidlile khuleka hayi ke ayisephuma naso isigaxa la yakhona uyofika tshela ukuthi aphela nimbhekelele nosibani bani ngoba la khona lutho kuphuma lapha ngoba kwethemba wena nawe oxoxela indaba yakho ngoba umethemba ngicela bazahle kamhlophe ukuthi unabo abanye abathembayo naye aseyobaxoxela yona le ndaba yakho ngoba ebethemba bona. Kanti mawudla izwi likaNkulunkulu izwi likaNkulunkulu alifocus kwabanye abantu izwi likaNkulunkulu lifocus kuwe. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu lifocusa kuwe. Awufundele lesithanda kakhulu la ekhaya. Isaiah chapter 55 verse 11. Lesisho njalo masisho isivumo sethu. Sisho njalo masisho isivumo sethu. Ngoba isivumo sethu masisho sithathelwe ezwini. Everything esisuke sisho sithathelwe ezwini kaNkulunkulu. 55. Liyakuba njalo izwi lami eliphuma emlonyeni wami alikubuyela zini. Lithi iBhayibheli izwi eliphuma kusho uNkulunkulu eliphuma emlonyeni wami alihambi libuye lingewenzanga umsebenzi. Aliphumeli izwi njengoba nilana nje sihlaziya lonke izwi kaNkulunkulu webazala aliphumeli izwi. Mina uma ngifika la kuleli banga angifikanga nje angisindiswanga etendeni sizona bazalwane angisindiswanga etendeni ekhaya sasihamba usonto sikole sibancane siza la kwaJini. Hallelujah. Sihamba usonto sikole sibancane ngahamba ngayohlala le kwaMashu mambu kwaMashu I think kwaku-91 nangaphosisi ngabuya ngafika la ekhaya bathiwa la ekhaya siyakholwa wonke umuntu la uyakholwa. Hawu nami ngempela nami ngakhonza kaze ngayizwa lento ngangena ngisho emanzini ngayizwa lento hayi ngiyizwa la kimi ngaphakathi ngayizwa la kimi ngaphakathi wahamba 95 hayi ngathi kuyiqhelela kuyona kodwa inkinga yayo ukuthi izwi likaNkulunkulu lisalokhu likhona kimi. Ngolunye usuku ngezwakala ngithi mina kumfundisi uZW ngicela ukuhamba nawe ngiyesontweni kusasa. Yingenza njalo ukuthi ngathola izwi likaNkulunkulu langena kimi lafike lawenza umsebenzi. Ngiyaye ngithi mina linjengomdlavuza izwi likaNkulunkulu libudla kancane mawulithole kahle izwi likaNkulunkulu walidla kahle izwi likaNkulunkulu ngisho ungasuka kuNkulunkulu yilona elikuphushela kuyena futhi uNkulunkulu. Nikhona bazalwane yingakho kubalulekile ukuthi singalidlalisi izwi likaNkulunkulu masithola ithuba lokudiliva izwi likaNkulunkulu silikhiphe njengoba linjalo ngoba yilona elithi maliphumile lihambe libuye selikwenzile umsebenzi. Iyona nto eyangenza ukuthi kimina ngaphakathi ngibe nento ethi ngicela ukuya esontweni. Bamthatha nami
ngempela ngesesontweni ngangifika esontweni ngafike ngayikhonzela nje bakhonza kunemaskwaya ke la ekhaya bayazi abazali badala kunemaskwaya ayijoyina imaskwaya nami ngajoyina imaskwaya ayizacula impela lapha kumaskwaya sathi ngelilanga sasize kwi-practice yemaskwaya kwashintsha ukudla empletini kwami indoda kaNkulunkulu phambi kwekwaya yayishumayeza yakagcina uyishumayeza yabiza i-altar call and I was one of the people abaphakamisa izandla zabo ngathi mangithi ngiyaqalaza ngayibona ikwaya yonke igcwele phambili. Only two abantu ababengekho phambili babafundisi namhlanje babevele kusho ukuthi isilo sabo sasiright bona noNkulunkulu sasilole phambili thina sonke ngamukela uJesu waba yinkosi nomsizi ngase ngithi enhlizweni yami even nakuloko yakukholwa kwami nakuloko yakubhabhadiswa kwami engakwenza eqaleni ngangitshele ukuthi la siyakholwa la kodwa namhlanje sengiyithathele sami isinqumo. Siyezwana bazalwane kodwa ukhiye wawusekutheni ngangilitholile izwi kaNkulunkulu lahlala and lawenza umsebenzi and ngelithi izwi kaNkulunkulu mele laphuma aliphumi kuye lilambathi alihambeni ize ezinye zezinto usathana asenze zona yilezo ukuthi akasize enkonzweni hayi impela sirole hayi impela sirole siphatha mase kuthiwa seliwe ezwini ubona umuntu esebheka indle encane la engakhona ngakuphi indle encane esebheka indle encane la engakhona useyemnyama useyashisela useyemnyama isitha sithi yiba khona enkonzweni uthikithi ukuthi ukhona kodwa chelelana nezwi kaNkulunkulu ngoba isitha sazi into eyodwa ukuthi uma ke wathola izwi kaNkulunkulu impilo yakhe izoshintsha ingqondo yakhe izoshintsha inhliziyo yakhe izoshintsha akufunakala athole ingakho ukuthi kushunyayela babesemnyama abantu okhona usathana enze show ukuthi ngesikhathi kuthomoya kakhulu mase kuthiwa izwi kaNkulunkulu siyazela omunye enze nje ukuthi umshumayeli oshumayelayo abonakala ukuthi ipace ahamba ngayo incane kakhulu abe nokulibele bukiwazi nje uzoyikhava kodwa lento uzoyikhava nje isitha abazalwane lithi iBhayibheli waphuma umshwanyeli wayoshwanyela haleluya imbewu yawela endaweni engafani enye yawo yona wena endaweni right kodwa lithi iBhayibheli wafika inyoni zezulu zafike zayithatha enye endaweni right wafika abantu endleleni bafike bayinyathela enye yawela edwaleni kukhona umuntu ukithi msukuma ngizala msoma ngaphambili inhliziyo yakhe isuke isimophile nje ilobaba inhliziyo nje uyafika la phambili uzokhuluma nje uzowisa imbewu kodwa uyiwise etsheni ngoba usathane ngithathela last week abantu abakhipha abantu esontweni abalovi bona ngendlela abakhona ngendlela abakathemba ngayo hayi bona abalovi sengibile ekukholweni isikhathi eside sengibekwe leadership isikhathi eside sengiyibonile izinto ngayibuka izinto and I'm very observant abantu abahluphana abantu abakhipha abantu ekukholweni bona abalovi usathane nje uthethe wena nje bakhiphe wena nje bakhiphe wena bakhiphe asinqaba ukuthi kushunyela kuthi kuphuna la abethe kodwa iswele yakhe ukukhuluma wena sekuyinyoni leyo ezothatha lokho kuyisiwe ngoba isitha asilifuni isuka uzothi ishumayelela nje adrasa hawo bekushiwa wena bekushiwa sibaba hayi ngesikhathi sokudlala isikhathi sokudlala ukuthi ungayeka bonke labantu abangaka uvela ubhekana nomuntu oyedwa nje isikhathi sokudlala leso isikhathi sokudlala kakhulu izwi kaNkulunkulu fanele malikhishwa liphuma aliphuma lithole la awukwazi ukuzwa izwi kaNkulunkulu uphuma ufana naqala
iyasika hlangothi zombili mayisika hlangothi zombili-ke ibhusha ngala ibhushe ngala mike yangena hayi kuba bukhuni ngisho sethi uyadatswa-ke ngoba uyabuza ubuhlungu izwi kaNkulunkulu kelinjalo masashiya yezwa sizwe izwi kaNkulunkulu kube ngathi nje church was great akufunakala kube church was great fanele ukuthi church was great kodwa ikhizitha kodwa ingisikiwe imbazo namhlanje wathi nani lokulizwe izwi kaNkulunkulu libuzo lihlala inhliziyo yakho abazalwane sebafaka ama-bulletproof akomoya Lishina izwi kaNkulunkulu inhlamvu zazo soyiqhatha ngapha nangapha sibeyiqhatha ngapha nangapha aphume dry instead laba abaphuma beliswile afika siphule lokho abakuswile Lesi Bible laphuma awufundele uJobe chapter 1 ekaJobe 1:22 uyivale 25 ekaJobe 1:22 uyivale 25 ayikho into emnandi njengezwi kaNkulunkulu khuleka bazathi past 10 isikhathi kuyasibeka kakhulu sophuma past 10 khohlwa isikhathi akusinake le ndaba lesexoxana yibani abalenzayo izwi bengazi uzebithole lesithembu haleluya yibani ngabalenzayo izwi ningabi ngabalizwayo kuphela alikho kimi 1:22 wayicabanga uJobe futhi fanele siqede ngayo uJobe sifundele kaJobe sizoyithola kaJobe ekhuluma ngalento esikhulumayo ukuthi wanike sitholile yibani ngabalenzayo izwi ningabi ngabalizwayo kuphela nisikhohlisa hayi-ke lithi yibani ngabalenzayo ningabi ngabalizwayo kusho uma ulizwa kuphela ungalenzi uyayikhohlisa awukhohlisa omunye umuntu uzikhohlisa wena angiphinde bazalwane uma ulizwa kuhle mawulizwe phela kodwa lizwe bese uyalenza ngoba ukhiye awukho elizweni kuphela kodwa ukhiye usekulenzeni siyezona bazalwane awukho elizweni kodwa ukhiye usekulenzeni yibani ngabalenzayo lithi iBhayibheli uma nilizwa kuphela ningalenzi nizikhohlisa nina kuthiwa futhi ngokuba uma umuntu engolizwayo izwi engesiye olenzayo lowo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvelo esibukweni ngokuba uyazibuka amuke akhohlwe masinyane ukuthi wayengonjani kepha obukisisa emthethweni opheleleyo wenkululeko nohlala kuwo engesiye ozwayo nje akhohlwe kodwa engowenzayo asebenze lowo uzakuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe uzoba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe kunesibusiso esisithola ngokulizwa bese siyalenza sizona bazalwane kunesibusiso esisithola ngokulizwa bese siyalenza ngoba masilizwe salenza akufana lo olizwe wangalenza elithi iBhayibheli unjengomuntu ofika ibuke esibukweni bese shiya isibuko ahambe bese hambile akhohlwe ukuthi uwenjani izwi kaNkulunkulu liyisibuko esizibuka kuso uma ubheka izwi kaNkulunkulu ila kufanele uyithole khona ukuthi wena unjani wena fanele ushintshe ube njani
nikhona bazalwane unjengomuntu ofika ibuke esibukweni aha mase hambe buza abantu uthi hayibo ngikuthatha kanjani ngikusuthi njani sekhohliwe ukuthi kube njani esibona izwi kaNkulunkulu ke lithi iBhayibheli unjalo umuntu olizwa angalezi okusho ukuthi na kusho mase ulizwile walenza usuke uzenza wena uzibona wena ukuthi uhambaphi wenza njani unjani Mathiwa sifocus ezwini kaNkulunkulu akho umuntu ngisho yedwa ufana prophet omunye la ukuthi akayiphili impilo engcwele omunye unjani wena unjani no izwi kaNkulunkulu elikutshelayo futhi mawutsheke yilona izwi kaNkulunkulu ungatshelwanga abantu wahlulwa yilona wangahlulwa abantu uhamba wesaba uNkulunkulu ungasaba abantu ngoba uyinkinga umuntu ohamba esaba abantu ngoba loyo muntu loyo uyazenza izinto ezimbi ehambe ecashela obamalungu bawabuza omunye wathi weba ayingabuza lapha ukhuluma ukuthi labana uyakwazi ukubona ama CCTV camera la abantu behamba khona ukuthi kwenzakalani ubabona ngempela ongabonto futhi uyayibheka ukuthi uzobonakala yini benze umgile kwakhe sesiyathandaza bese siyahlukana thina bazalwane umsebenzi wethu as pastors as leaders akona ukuzonhlabelelisa la sishayisa ama-chorus sinidonsisela sirole siphahla akuyona ukuthi sinithoboyise akuyona ukuthi sinidumisise siniworshipise kodwa wethu ukuthatha izwi kaNkulunkulu silibeke kuthini kunini licazi izwi kaNkulunkulu lihlakaze izwi kaNkulunkulu ukuze wena uzibone and uma ngisuka la ngigoduka akufunakala ucabanga ukuthi wazwa ikula kahle leya ngoma bamalunga no iroma umsebenzi wami uroma lo uma ucabanga ingoma engiyicule kahle fanele ucabanga izwi kaNkulunkulu ukuthi mase libekiwe kuwena lifike la kwenza njani izwi kaNkulunkulu athi umhlabelele izwi lahlaba inhliziyo yami langibonisa ukweduka kwami ngoba mase libekiwe phambi kwakho fanele likwazi ukubonisa ukweduka kwakho uma sikhuluma izwi kaNkulunkulu sanqakisa ibusiso sanqakisa izinto sidlala ngawe namhlanje lezi kaNkulunkulu mawuke walizwa walenza ibusiso uyayithola ibusiso azizwa ukuthi ngibe phambi kwakho ngathi nqaka catch it leyo nto leyo ayisizi into esizayo ukuqaphela izwi kaNkulunkulu insizwa ingayihlanza kanjani indlela yayo ngokuqaphela izwi kaNkulunkulu ngoba mawuqaphela izwi kaNkulunkulu indlela yakho ihambe beqina cela siphakameni siwandeni